Ngiyamthanda kakhulu uNkosi uJesu Kristu waseNazaretha kuyinkosi nomsindisi phezulu kwempilo yami. Ngizomnika iword of encouragement namhlanje kuseni. Sizogijima ngaphandle kokumosha isikhathi. Sivuleni amaBhayibheli wethu kuJeremiah chapter 1. Siqale lapha ku verse 5 siyohamba nayo until ku verse 8. So Jeremiah chapter 1 siqale ku verse 5 sihambeni nayo until ku verse 8. Ngesizulu ifundeka ngalendlela. Verse 5. Ngingakakubumbi esiswini ngakwazi. Ungakaphumi esizalweni ngakungcwelisa. Ngakubeka umprofeti ezizweni. 6. Kepha ngathi awunkosi Jehova bheka angikwazi ukukhuluma ngokuba ngingumntwana. 7. Kepha uJehova wathi kimi ungasho ukuthi ungumntwana ngoba uyakuya konke ngikuthuma kubo nako konke ngikuyala ngakho uyakukhuluma. 8. Ungabesabi ngoba nginawe ukuba ngikophule usho uJehova. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uma silifunda lelizwe bazalwane sithola uNkulunkulu encwadini yakaJeremiah ekhuluma noJeremiah uma siqala ku verse 5 ethi uNkulunkulu wena Jeremiah ngikwazi ngakakubumba esisweni soma wakho. uNkulunkulu wathi ngaphinda ngakukhetha ukuthi uyoba umprofita wezizwe. Wabuya wakhuluma noJeremiah wabese waphendula uNkulunkulu wathi kodwa uNkulunkulu wami ngisasemncane ukuthi ngayo ngiyokhuluma nalabantu. uNkulunkulu wathi kuverse waphendula uJeremiah wathi wena Jeremiah ungakusho lokho okushoyo kimi ngoba uzawuhamba uyokhuluma nalabantu noma kuyobatshela lento kuzobe ngikuthume yona. Uma siqhubeke nayo sihamba siya ku verse 8 uNkulunkulu bazalwane uthi kuJeremiah uma iqedwe kumtshela ukuthi uzawuya nanoma omncane kanjalo uyokhuluma nalabantu engikuthumele kubona uyodlulisa lo mlayezo onginikeza wona. Ungasabi ngoba ngiyobeni nawe ngokunikeza amandla. Hallelujah bazalwane. Namhlanje singabazalwane siba nenkinga yokuthi sinokubuka izintanga zethu, sinokubuka isimo esihlangana nazo, sikhohlwa ngoNkulunkulu sitshela ukuthi thina siyazazi kangcono, sikhohlwa ngoNkulunkulu owadala izulu nomhlaba. Sikhohlwa ngoNkulunkulu owatshela uJeremiah ukuthi ngikwaze usase sisweni soma wakho. Ingakakubumba nokukubumba mina bengazi ukuthi uzoba khona. Bazalwane siyenze mistake enkulu emhlabeni. Bazalwane siyenza inkinga yokuthi sibuka izintanga zethu siyekela ukubuka kuNkulunkulu osiyaziyo. Hallelujah bazalwane. Namhlanje umessage wami enginawo ekseni ngizothi kuwe umama ngabe ubaba ngabe umuntu omusha ungabuki intanga yakho ukuyo, ungabuki isimo sakho ohlangana nazo. Ngakho konke lokuhlangana nakho uNkulunkulu ukwazi akakabumba esisweni somama. Ngakho konke namuhla odibana nako emhlabeni ngokuphila uNkulunkulu ukulethe azi ukuthi uzawuhlangana nakho. Ngoba uNkulunkulu wethu akayenzi iphutha. Wavuma ukuthubeke akubumba esisweni soma wakho wakuletha la emhlabeni.
kodwa ubekazi ukuthi uzohlangana nesimo ohlangana naso namhlanje. Ngizoletha amazwi okuphila namhlanje eqhamuka kuNkulunkulu. Ngizothi kuwe ungasabi usasemncane. Ungasho ukuthi mina ngoba anginayo iqualification yalo msebenzi abangifuna kuwona. Angeke ngihambise ama-CV ngoba umsebenzi lo bafuna ama-qualification. Angeke ngihambise ama-CV ngoba lo msebenzi bafuna abantu abakhulu. Uzawungena kulo msebenzi unganawo ama-qualification. Uzayenza lelo cebo lakaNkulunkulu unganawo ama-qualification. Siba nenkinga namhlanje singabazalwane. Abanye bethu uNkulunkulu usikhethile ukuthi sizawuyenza umsebenzi wakhe endlini yakhe. Kepha sibuke intanga zethu sithi mina abantu bazawuthini. Ungabuki abantu basemphakathini ophila nabo. Ungabuki abantu okhweza nabo. Uzayenza umsebenzi uNkulunkulu ekufuzele wona. Uzawuyenza umsebenzi njengoJeremiah ube wamtshela uNkulunkulu. Abanye namhlanje bayakhala. Abanye namhlanje bagcina sebathathe inqumo esingalungile ngokuthi bathi bona semphelele umsebenzi nakho ngizophila kanjani. uNkulunkulu ukulethela emhlabeni ayazi ukuthi umsebenzi uzawufika kepha uzodlula. Mara wathumeka wakuletha la kulo mhlaba. Bazalwane uzawuphila. Uzawuphila ungasebenzi. Uzawuphila uNkulunkulu ukhona. Uzawuphila bazalwane ungekho umzali. Uzawuphila engekho umyeni wakushiya kulo mhlaba. Uzawuphila engekho uNkulunkulu ungekho indoda. Uzawuphila angekho umfazi. Uzawuphila bazalwane ingekho into oyenzayo ukuthi ibekele simo etafuleni. Ubani yena washo ukuthi uzophila la kulo mhlaba. Uyophila ngokuthi usebenze na. Uzophila bazalwane. Izwi lakaNkulunkulu ukhuluma noJeremiah. Uthi wena Jeremiah ngikwaze usasemncane. Ngikwaze ngakakubumba esisweni soma wakho. Namuhla abanye badecide nokuthatha intambo bayosihenga. Ngoba nanko umsebenzi la kade isebenza khona uphelile. Ungayithathi leyo ntambo ilahle mntaka mama. uNkulunkulu uvumile ukuthi uphele ngoba kukhona ukuhle ubekele khona. uNkulunkulu uvumile ukuthi umyeni wakho akushiye uzophila nanoma ngekho. uNkulunkulu uvumile ukuthi mhlambe abazali nanoma bangakushiya uzophila bangekho. Abanye bathi ngoba sebesengicale indlo kuyakha. Nango umsebenzi wami uphelile ngabe ngizoyiqedelela ngani na? Ngithi mina uNkulunkulu uyivumile ukuthi uyicala leyo nto. Uphinda uvume ukuthi umsebenzi ukulahlekele ezendleni zakho. Ngokuthi uyazi ukuthi uzayiqeda kanjani. Uyazi uNkulunkulu ukuthi wena uzophila ingekho into oyenzayo. Asimthembeni bazalwane. Umeseji wami namhlanje ekseni ukuthi ungabuki isimo sakho. Ungabuki intanga ukuyo. Ungabuki ukuthi uhlangana nani. Wena themba buka uNkulunkulu owatshela uJeremiah ukuthi ngakukhetha ukuthi uyoba umprofeta wezizwe. Watshela uJeremiah ukuthi ngakwazi mina ungakazalwa ngiphinda ngukukhethe. Umeseji wami lo namhlanje nginawo. Singabukeni intanga zethu esikuso noma singabukeni kakhulu esimo esihlangana naso. Masibukeni kakhulu kuNkulunkulu lo yazi konke phezulu kwempilo zethu. Lo yazi konke ngesimo sihlangana naso. Egameni leNkosi Jesu Kristu wa Nazareth.